Ngani zakwethu sanibonani okankomgodola umfana udaba nelwazi sanibonani eNewcastle niyaphila ngiyabonga ke maniphila lalelani ngicela ukuthi njengamanje uphuthume lapha eboxini lami lika TikTok ku inbox wami ka TikTok uyongitshela khona ukuthi kunendaba enje kwenzeka nje amanyala wenzeke eNewcastle kunamanyundululu namanyala awenzeka kumasipala waseNewcastle ophethwe ngamasela okufanele ukuthi umphakathi waseNewcastle uwazi lawo manyundululu lawo nokwenza ukuthi njengoba nibona kunenkohlakalo engaka eNewcastle imigwaqo ibolile izindlu zomxhaso zingekho zikhetha umntakabani uningi nje okwenzekela amanzi eNewcastle awekho ingenxa yamasela aphethe lo masipala waseNewcastle kuzoba nosuku la ngizokwenza khona ulive engizolmemezela lolo suku lolo ngifuna ukuthi ungaliluzi ke leli ithuba lokuthi utshela unkomgodola uthe Newcastle kwenzeka u1 no2 no3 ungitshele inbox wami ngiyazi abanye beni bayesaba ukukhuluma lapha ku live letha ke boxini lami ngizokwazi ukuthi ngikuexpose lamasela njengoba ngizobe ngiwa expose ngayo yonke lenkohlakalo eyenzeke eNewcastle kufanele nilenze iqiniso niwakhiphe lawa amasela ngoba asezinempande kufuna niwasiphule phansi aphume amasela aphethe umasipala waseNewcastle ngizobe nikhiphela izinto ezimangazayo ngalamasela aseNewcastle aphethe umasipala yonke nje executive ephethe umasipala waseNewcastle emgulukudu entshontshe imali zomphakathi waseNewcastle nibhadala ama rates alingana nale bond ikhokhayo nje ingenxa yobusela balabaholi abaphethe umasipala eNewcastle so ngithi ngena ku DM ithuba lakho lokuthi ungitshele ngalamasela antshontshayo lapho eyana amahloni lezinto ama toilet ama VIP akumasela lemgulukudu lalela don't miss this chance yokutshela uGodole ukuthi kwenzakalani enyoni khahlela.